Apostles in our midst. Ngifisa sinikeze isikhathi. Mfowethu, thank you so much for availing yourself ukusiza ulekelele ngokuthi usithwalele umpostoli. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngawe, uNkulunkulu akubusise. Mpostoli, these are your brothers and your sisters in the Lord. And I believe that God has made some deposits into your life which are an answer to most of them. I'm calling you on this podium to come and minister the will of God, minister the heart of God. It's law that when you come into the presence of God, awugoduki yileyo nto ufike uyiyo. You are one of my sons whom I love most. And I thank God ukuba angiconnecte nawe. You are the jewel in the body of Christ and a kingdom builder. Woza mntanami and speak the heart of God to us. We are here to listen and receive from you. Banishaye izandla nqobo. Sibuyise, sibuyise, singa ba, sibuyise, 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 singa siqondise, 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 singa sibuyise, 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 singa siqondise, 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 Sinqumile enhliziyweni kuba singaphinde simazi omunye ngaphandle kwakho ubethelwe, ufile wavuka ngamandla amakhulu. Ekukhonzeni kwami sengizinqumele ngofela kuwe, ithuna lami liyoba kuwe. For I have found no any other God but you. No one can be compared to you. No one to be likened unto thee. Silapha namhlanje ekuseni ngoba sikhonza ngendlela obuthanda ngayo. We humble ourselves, we say, God, if you can today change our hearts forever. Please make us, touch us and change us. Ngabi nanto ene-value kithi ukudlula wena. Kungabi nento ene-weight ukudlula i-weight yakho kithi. Kungabi nento esifisa ukwedlula ukufisa thina, sifisa wena. Njengasemhleni kaEnoko, wahamba before, wahamba with, wahamba after, waphelela kuwe. Besifisa kube njalo. Kanti singaba yini ngaphandle kwakho? Sinani nje thina? What do we have that is of value if not you? Sikhonze sakujwayela, sikhonze sakwazi, sikhonze, but we are praying this morning, consume us until there is no us but you. Finish us until, oh God, we want nothing anymore. We want you forever. Change our taste buds, sibe ne-taste yakho, incasa yakho, sikomele, sikulambele, sikufune, sikulangazelele. Do it for us. If not so, we will be a doomed generation. If not so, soshabala njengefu, sihamba siphele njengesithunzi sesabilanga, sokuhamba njengamazolo, kuthiwa babekhona, sazi bashonaphi. Siyanqaba ukuphela sibe yihlazo nehlaya kubantu, kanti sinoNkulunkulu omkhulu. Sizilethile. Your servant has spoken, our Father has spoken. It cut deep in our hearts and our spirits. Sesiyamncenga ke Nkosi, bhekisa ubuso bakho ngakithi, ube nomusa nathi manje kube phakade. Amen. Amen. It's a difficult time to stand before you after our Father has challenged us. I think I don't even know what to, ukube bengesiyona ingane ehloniphayo, bengizocela ubaba aqhubeke and minister to us. He has cut deep in my heart and challenged me. Manje I'm standing here wrestling ukuthi ubaba ungicela ukuthi ngize la, kodwa umoya wami uthini? Ngaqhubeka, umuntu omdala akhulume kithi. Amazwi awawisile ayengisinda. Mhlawumbe bazalwane, ngendlela ngesinda ngayo, ingoba uKristu wayinsuku esikuza akafani noKristu wakudala, noma ngithi uyafana, indlela esimkhonza ngayo ayifani, ayifani. Manje umuntu omdala. so much. UNkulunkulu wokukhonzwa, hayi ukuthi sizikhonze thina ngaye. Many of us are using God, not used by God. We come to him when we want, but when he wants us, we are nowhere to be found. Then the relationship is evil, is vague, is very pendulous. Ngoba in a relationship, we must be available for him as we expect him to be available for us. Ngicabanga ukuthi ekukhonzeni kwami uNkulunkulu, ngiyazazi ikhathi baba khuluma ngazo zokunikwa izimoto, umuntu abuya ayilande, uhambe ngeenyawo, uthi, "Inkosi, uyikho konke kimi." Umuntu akuphi imoto, ujabule, along the way abuye azoyicela, wehle emotweni, ithathwe, ukhale. Ngakusasa kumele uyoshumayela, fanele ugibele itekisi uyokhonza abantu abangazi noma udlile noma udlala. I spoke to that ngithi time at the most my most fear in the ministry is the church that you sacrifice all and they sacrifice you, that you sacrifice for people who can sacrifice you for someone else. When you lose your heart for it and lose everything, they don't mind losing you. Manje ngiyakwazi ukuministera kubantu, ngifida ama-bill okukhonza kwabo in my difficult times, and they will sacrifice me. So Baba spoke so much, and I think I'm weak under his grace and what he said. Mhlawumbe ngiqhubeke lapho, ngithandaze, ngingathathanga isikhathi eside. Mhlawumbe bazalwane, we have to start with our, if we have to change everything, we have to start with who are we committed to. We start with our commitment to God. UNkulunkulu akakhonzwa casual, ukhonzwa with a commitment. Masizomseva, asisevi ngeweather ukuthi liyanetha, I can't, liyashisa, I can. If we are to be a different church, a different generation, a generation that honors, worships, serves God, we start with our commitment to God. I-commitment ikwenza ungafiki after time, ufike before time, ngoba you want to see things happening. Ubaba will remember uma siqala isonto la eBeach Hotel, ngangima emnyango, welcome abangenayo, but mina oqale walida i-intercession, ngoba angikholelwa kwi-atmosphere yenziwa abantu ingesiyona ingxenye yayo, ngoba ngazi benzeni emkhathini. So I had to be here, lead intercession, get word for the whole hour, go change, abakafiki, ngime emnyango ukuwelcome abangenayo. A scenario that happened, kungena amantombazane azenza ama-tomboy amathathu, azobheka iy'ngane esontweni. Ngime emnyango, ngibahage, ngibareceive, ngiba-usherishe bangene, bese ngiza ngaphambili. Angibatshelanga ukuthi mina umfundisi, kusho ithi i-atmosphere yokuthandaza ibe too strong that I had to go to the fore and minister. But uma ngithi ngiyashumayela ukuthi angithandaze, ngithandaze, omunye wale three ehlelwa amandla for the first time. Abangani bakhe bamdonsa bathi owaselanga lento, yeka lento. Yambamba into intombazana ibhluku elisezansi kwezinqa. Yambamba kwavela ianda. Kwasho ukuthi seyifikile phezu kwakhe. Basuka abangani bakhe bama ngasemnyango bamemeza, woza sabe yeka lento, usho nangezilimi into ayifice endlini abengayizelanga. Abazali balomntwana bakhonze Assemblies of God. Uma wakhe usagive up. By then unkosikazi ubesekhona, samthatha sangena eshop, samthengela ama-heels, samfaka ingubo, kwacaca ukuthi uyashintsha complete. Ngosuku esaya khona kubo naye, umama wami emnyango wakhala. What I've been praying for such a day, to see my daughter dressed up like a girl, serving the God I serve. But I'd already given up. Lo muntu uyafunda ngabuye ekhaya, ahlale nabangani kuze kuvulwe izikole, ngoba usaphila lempilo. She's given a chance to testify. Uthi la esontweni ngabanjwa ihug yomuntu engangamazi, noma umfundisi noma uyi-usher, ngabona ngaphakathi this is the pastor. The way he received us sinje, he never judged us. Ngase ngithi ngathi indawo yokuhlala, kodwa amantombazane besoyifuna intombi, sayifica ngaphakathi, ngase ngificwa yinto engaphezu kweyintombi. Yangibamba ngalahlekelwa amathongo eboy ami, angishiya othomgele bami, bangishiya ngoba sengibanjwe yinto. If I did not stand at the door as a committed member of the body of the church, we were gonna miss the moment of seeing a transformation within a minute. Bangaki abangangeni ngoba ngekho committed abafunda kuye. Namhlanje lengane uma uyibuza ise-Cape Town manje, iyatshela mina ngafica umuntu emnyango kanti is the pastor. Hhayi, ama-ushers ayengekho ngoba alate. So ukuba late kwabo banginika ithuba lokuba yi-usher, and I'm not gonna usher her only through the door, even to the presence of God. Wake wambona umuntu ebanjwa umoya engasindiswanga, akhulume ngezilimi, afuna ukwenyuswa ibhlukwe, alisenyuki, libambekile, lokhu ethi ri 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 ri. Abangani bakhe bathi thina siyayishayela, siyazi lento, shiya lento asambe. Ladies and gentlemen, I want to challenge us. Your late coming to the house is blocking any comers. Bakhona ofanele bafike bathi kanti kudlalwa kanje emsebenzini. You don't do this, you only do this to God, because you undermine the God you claim to exude. Ngithi mina bakhona ofanele bangeniswe i-commitment yakho to this God. Babona the way you are casual, bathi singcono lapho esikhona kunendlela owenza ngayo kuNkulunkulu wakho. Let me try. Uma ungena esitolo sama-Muslims at 12 o'clock, if I may be right, noma ngabe uphethe imali, bayivala ishop. Kuye kuthiwa baphuma abantu, bazobuya ngo-1 or 1:15. Wena uletha ibhizinisi, bona baya kuNkulunkulu. Usala nemali, bona beyofuna uNkulunkulu wabo. It's only Christians who don't care about their God, because we are principled as we serve God. We are floppy, flossy, pendulous, weak, and we are casual and callous. Laba bathi siyaloka, baloke ngiphethe imali, baloke ngisale nemali. The reason why we wait for them is because they are invoking a deity. Into ethi sibalinde ukuthi baprovoke. Umoya kaNkulunkulu wabo, sisuke sibanjwe uNkulunkulu wabo singabazalwane. But the way they honor their God must honor them by keeping us. Sizulazule ey'tolo, sizulazule baze babuye bavule, sibanike imali kaNkulunkulu wethu, sinikeze bona, ngoba the way they pray to their God must stop us from going to other shops. Don't you think if we can be committed to God, ngeke uNkulunkulu asibambele imali yoNkulunkulu abanye, basilinde size sifike basinikeze? The level of your commitment to God, to your local church, will tell us how far you will go with your Christian life. Let me put it this way for us. Ubaba, I've messed up. I wanted to talk to us about 7 keys to unlock the supernatural, to walk under supernatural. Siyobuya siyenze. Ngicela ukuqhubeka as my old man has led us. Ngibuyisele kuyena ubaba aqhubeke. Bengifuna ukusi-challenge thina sonke ekutheni yonke impilo is sponsored by the spirit, and every spirit has a diet that is eaten by that spirit. Let me say and try again. Yonke impilo is sponsored from the spirit. The spirit becomes the backing power of every life. And sonke the spirit sine-diet esiyidlayo ukuze siyiveze sinamandla kunamanye ama-spirits. If you don't honor the principles, the diet of that spirit, nizoxabana naso sidle kuwe kunokuthi wena udle kuso. Umuntu oyithwasa noma oyisangoma ma ehlangana nabantu abadala emgwaqeni uyaguqa aphaphathe izandla, kodwa noma ehlangana nengane encane emgwaqeni uyaguqa aphaphathe izandla. Akuvunyeliwe ukuthi umuntu omdala aguqele ingane, naye akuguqi yena. I-description, i-prescription, i-diet yomoya omphethe uthi makuwumuntu woguqa, ngoba thina esigibele sifuna ukuzimanifest ukuthi sikhona. Akaguqi according to his or her will, uguqa nge-will ye-spirit esponsorisha ukuphila kwakhe day in and day out. So your obedience to the sponsor is important for your longevity or longevity. Manje uma engaguqanga uba guilty kulento emgibele, noma yena ethi by nature ngimdala, lethi awumdala uma mina ngigibele kuwe. Umbuzo uthi ke kanti na which spirit sponsors us? Ngoba we have no honor for God. We have no respect for God, no commitment. Thus, we live anyhow. I want to submit ekuseni. I want to urge you ekuseni. If we are sponsored by the Spirit of God, we must be humble enough to commit our lives to God of the Spirit. Uma sinqoba ngaye, asimveze esinqoba ngaye, akabonakale ukuthi asinqobi ngathi, we are sponsored somewhere. Every spirit that sponsors life, victory, wants to be honored, to be worshipped, to be sacrificed for. Wonke umoya onqobisa abantu, ophumelelisa abantu, udinga into eyintathu ebantwini. Udinga ukuthi umworship private and public, azeke ukuthi uyena okuphethe. Udinga ukusacrificelwa, enzelwe imihlatshelo, enzelwe i-offering, ukuze kwaze ukuthi kwalento nayo yakho ivela ngaye. Uncoma engakuthumanga, ngoba wena vele uphilela yena. Uma ngenza ikarate, ngangikholwa ukuthi akekho umuntu ozokangishaye. Kuba worse uma after training ngibone o Jackie Chan, o Bruce Lee, ngoba lokho engikubonile ngizokuphupha ekuseni. Ngizovuka ngizizwe ukuthi uJackie Chan akekho phesheya, ukimi. Make kwaba ne-break, imina otshela abantu bonke ukuthi umbonile na uJackie Chan kade ayidlala leyanto, kodwa kumina iphila anew, bese ngixoxela abantu. If then the Spirit of God is old, kade abakhona ukithi, yini sihluleka uxoxela abantu? Kushuthi lento ayisinqobanga thina, siyayicisha. I-advert yento ekusizayo ayikhokhelwa, kumemeza wena udozani nizobona, kodwa mangekho zayo noxoxelwayo ngalento, kusho ukuthi lento ayifikanga noma ayisincedi, ngoba nenyoka esponsorisha umuntu uyayifida, nekhipha ingcebo uyayondla. Mayethanda uyayi-advertise, ayiveza, athi ithatheni, ayinamngozi, nami ngihlala na engabuzwanga, ngoba inento emenzela yona. If Jesus has done something for you, if seriously he is the Lord and the Savior of your life, ingani ngekho umuntu owaziyo ukuthi wena usindisiwe? Ngithi mina, uma uJesu ekusindisile, eyinkosi nomsindisi as you claim, ingani engekho umuntu otshelwa wena ukuthi, "Yemfowethu, ungibona nje ngisindisiwe, ngibanjwe into engayazi enamandla"? If no one knows, it means you are not. Cela ukuchallenge ibandla lethu lase Souls Harbour. uJesu akakhonzwa ngeseason noma ngama seasons, ukhonzwa every day as you commit your life to him. Ubaba uthe thina we love ourselves more than we love God. Bengicela ke sibeke uNkulunkulu endaweni yobuNkulunkulu bakhe in our lives, bese kwehla thina, bese yakhula yena. Bengifuna ukunicela, bobhuti bami nosisi bami, some of the things we desires cannot be bought by our strength and money, can be bought by being committed to God. Ezinye zezinto esizifisayo azikho emandleni ethu okuzithenga, zisekuzicommitteni kuNkulunkulu, uNkulunkulu asilethele lezo zinto. Kwakwayicommit uHana kuNkulunkulu engenamntwana. I-commitment ayenza yenza uNkulunkulu wamnikeza umntwana, waze wamnikeza 3 extra. What? "Because you gave me one, I will give you three more. Your commitment was too much." Ngicela ukufunda ivesi engicela ukuthandaza phezukwalo, ngibuyisele i-microphone kumuntu omdala. He paralyzed me, he got me wanting from my spirit. Angisabingelelanga nokubingelela nje. Timer, your poison is too much, is eating me, is eating me. Asifunde Nahum chapter number 3 verse 4, mhlambe coupled with Esther chapter 7 verse 3 to 5. Nahum chapter 3 verse 4. Yes, baba. Ngenxa yobuningi. 7 3 to 6. Wayesephendula u-Esteri inkosikazi ethi, uma ngifumene umusa emehlweni akho, Nkosi, noma kukuhle enkosini, mangiphiwe ukuphila kwami ngesicelo sami nokwesizwe sakithi ngokufuna kwami. Ngokuba kuthengisiwe ngathi, mina nesizwe sakithi, ukuba sichithwe, bekuthengisiwe ngathi sibe izigqila nezigqilakazi kuphela. Ngabe ngithulile, ngokuba usizi lwethu alwanele ukuba sisinde inkosi. Yayisisho inkosi u-Ahashiveroshi ithi ku-Esteri inkosikazi, ngubani lo, uphi yena onesibindi sokwenza lokho na? U-Esteri wathi, ngumuntu omelene nathi oyisitha, uHamani lo omubi. UHamani wayeseshawa luvalo phambi kwenkosi nenkosikazi. Amen. Niyazi ukuthi ivesi esilifundile libe hard. Uverse 4 nganqana ukubheka umama ngapho ukuthi uzombheka kanjani ngaleli verse. Ake ngilifunde verse 4: All because of the whoredoms of a prostitute uNahum lo engimfundayo. Because of her many whorings of the whore, the lovely graces of the mistress of sorcery, the one who sells, underline for me, the one who sells nations by her whorings and people by means of witchcraft. Cela ungi-underline le nje lamazwi athi the one who sells the nations to sorcery and families to witchcraft. Mhlambe it's not even what I was going to talk about. I'm just messed up by my old man. I want to raise a prayer item in the text. Ithi iBhayibheli kunowesifazane who is able to sell nations to sorcery and families to witchcraft. Kuyenzeka umndeni uphile kanti wadayiswa kudala to witchcraft by hatred, by envy and by jealousy. Angiphinde futhi. Kuyenzeka emhlabeni uphile kanti somebody made an oath, wapledge ngawe wena uzilutho lwakho kuwe ngoba someone else made a vow in sorcery, in witchcraft, in shrine and in altar, what as long as ingane kabani iphila ayingabi nalutho, wena deity ngiyokunikelela every month. Preaching in Ghana some time ago, omunye ubaba obe busy ne-witchcraft la endaweni emandla kakhulu uza kithi siyaxoxa, uthi, "Do you know ukuthi the entire city village yase Volta Region yase Ho was under my custody? I manipulated the whole village." Uthi, "I did a simple thing." Uthi, "Njalo ntambama ngiya emakethe ngiyokha umhlabathi abahamba kuwo, ngiyofuna ama-print amathayi imoto zabo ngikhe ngifake eplastikini." Kuthiwa ziyamshiya kanti izoshiya bona. Uthi, "Ngikhe anginandaba ukuthi obani abahambayo. I don't care, I just want the whole city under my custody." Uthi, "Ngifike ngenza into zami, my incantations and my charms bese nguphosa phezulu umhlabathi ngizwe ukuthi kuvunyiwe emkhathini kuvunyiwe emhlabeni ngizolinda ukuzwa in the city abantu bekhala ngalokhu nalokhu bese bethi siyamazi umuntu ongasinceda basho mina. Uthi both the Christian and common people would come line up here ngibanikeze izinto zokusiza ngoba the whole city is under my influence. Uthi I was able to manipulate mangidinga imali I know ngizofuna umhlabathi ngiwusebenze ngisebenza imindeni yabantu imindeni ize kimi. Kuyenzeka uphile kanti your family was long sold. Lento erikherayo ekhaya is not normal. Lento enganqamuka ekhaya is not normal. Lento ukuthi ekhaya akekho osebenzayo siba u4 siba u5 is not normal. Noma ni normalize can't we trace from the scripture? Akekho nozonde waze wasidayisa to witchcraft. Wapledge ngathi to sorcery. Alikho ni altare eliwumakhonya elivulelwe umnyango to superimpose itself over our family. And your less commitment to God will escalate and exacerbate the evil that has been orchestrated against our families. Angiphinde ngithi mina awucabangi na ukuthi kukhona into ekuresistayo. We cannot ekhaya labantu abangaka angabi khona osebenza umsebenzi alright. It's impossible. uNkulunkulu akana favoritism. Kodwa kunezinto ezimlegalizayo emhlabeni ukuthi amen. Kunezinto ezimvimbayo ngoba la kwamhlaba isezwe nalinikeza abantu. Wathi abaliphathe abalibuse. Ukuthi silibuse njani it's our choice. Abanye balibusa ngewitchcraft. Abanye balibusa ngomoya kaNkulunkulu. Manje abanoNkulunkulu bayamncisha uNkulunkulu indawo, abane witchcraft bayinikeza witchcraft indawo. Bakhonze uJesu kodwa bangayindawo ngoba bavinjwe ilaba abangadlali. Abobumnyama ba committed, abokukhanya badlala. Bese beshaywa abokukhanya kube ngathi lento yabayisebenzi kanti akusebenzi from their commitment to the system that's supposed to give them victory. Uthi ke uNahum, hey, lo wesifazane uyakwazi ukudayisa imindeni to witchcraft, adayisa isizwe sonke to sorcery, to witchcraft. Ngifuna ukuthandaza ngithi if there was a transaction made against your family, so i-terminate, but ukuyi-terminate kwami kuzukungisiza if you will lack your commitment to God after this prayer. Ngoba akwenzi mina kwenza yena. Hayi, kunama legal rights and legal grounds uNkulunkulu angakwazi ukuwaphoqa ukuthi asebenze kuwo unless simnikeze license. Kunezinto ezimvimbayo, kunezinto ezenziwa abantu uNkulunkulu athi ngeke ngingene until umnikazi wayo ayibone ayicebe bese nginikeza i-right yokuyisusa. Angizami. uEsther ukhuluma nenkosi uAhashiveroshi, uthi uma kuhle enkosini, may the Lord, may the king restore my soul and the lives of my family members. Athi because we have been sold to death. Ithi inkosi ubani umuntu owenza into enjalo? Athi yo this evil man next to you sold us. Uthi ube besinikezele kwi-slavery bekuyoba ngcono, manje usinikezele ekufeni, sifile sihamba manje. Nami as your queen sengifile ngoba insuku zokubulawa kwethu seyifikile. Angiphinde futhi, uEsther uzo-advocate enkosini naye. Utshela uMordecai ukuthi as you raise your commitment to the king, remember you are still committed to be our family member as Jews. Ungasilibali. Uthe ngasilibaleni kwakho sinenkinga, uHamane usenze incwadi waze wabhadala imali yokuthi sibulawe sonke. Money was used, money was paid that the Jews must be annihilated. Angiphinde, imali yafakwa in the treasury, imali yalungiselelwa ukunikezwa inkosi ukuze kubulawa abantu. Kune-altar elamukela imali kuze kuvalwe umndeni. Kune-altari elamukela igazi lesilwane kwa-invoke. Oh, angazi mntakanzama ukuthi uzokhumbula na, ngikhuleka lapha e-GNF, uNkulunkulu angiphe isibongo sakwaShabalala. Ngisabathe ngiyaresista, athi Shabalala. Ngibize kuvela oShabalala bawu-8, bese ngichazela, athi owokuqala une-chronic disease, kodwa wesibili, a picture of her child is missing long time ago. Ngisho kanje, avela umama khala, athi angisazi isithombe besisikhulu, asisiboni sasho napha. Angazi ukuthi does it make sense. Uyakhumbula, weeks later, before kube weeks later, ngithandaze, ngithi kulo mama, le ndlela engizokhuleka ngayo, ngifuna uma ukuthi sithathiwe sasetshenzwa, simhlambalaze umuntu owasithatha, sifike sihleli ngaphezulu. Weeks later, ladies and gentlemen, wafika umama esiphethe isithombe. Wathi, to my surprise, umakhelwane uthi wasithola kudala lengane esesithombeni, indala manje kunesithombe, kodwa umakhelwane wasithola, wasigcina. Ngithi umbuzo into usigcineleni, uthi angazi. Ngithi usiveziswe yini pho after prayer? Ngoba prayer is the messenger you can send while you sleep, is a servant you can trust while you are resting. Manje nginento ethi kuye, oh, usigcine ngoba ubesisebenzisa, esebenza ingane. Kwasho ukuthi my commitment to God yenza mangithandaza uNkulunkulu ube khona into ayenzayo concerning lo mntwana. Manje ngifuna ukuraise the same prayer. Or let me go straight. Kusuke uJoshua mayiqeda ubhubhisa iJericho, wasebenza umhlabathi. Is not a history, is not a testimony, it's in the Bible. Wasebenza umhlabathi wakhe, okathi wakhe iJericho, ifoundation ebeka phezu firstborn, amagate phezu kwe-lastborn. Uyawusebenza umhlabathi ngamazwi. Wafika uheal, wathi uyakha, yafa i-firstborn. I-firstborn ayifanga on time, yafa before time, ngoba kwenziwe emhlabathini osetshenziwe. Ukuba ubaba akenzanga lutho, ngabe i-firstborn yakhe ayifanga, ibulawe yinto esemhlabathini. Wathi mayebeka amagate eJericho, i-last born yona yodwa esele wabeka phezu kwayo. Nayo i-last born ayifanga ngoba iy'nsuku ziphelile, ife ngoba uJoshua, in the place of God, he spoke to the earth. Umhlaba wavula umlomo, wathi noma ubani uyokwenza lento, siyamgwinya. Zagwinywa ingane ezingenacala. Don't you think somebody has done something to keep us trapped? Don't you think somebody's busy in an altar esiphehle sibiza enhluphekweni? Don't you think someone hates your parents? Waze wasihambela, ngoba noma ufika ngenkonzo, ufika ngesikhathi sakho, uphuma ngesikhathi sakho, nama-appointment, kuyafiwa ekhaya, wena uyadlala esontweni. Kanti uJehova besebeka isandla phezu kwakhe, ethi ngaye. Kuyongibiza ngiyongena e-altari ngihlephule for your sake. Angizame futhi, angizame. Ngithi lo mhlabathi uJoshua ukhulume nawo wavula umlomo. Kwafa abantu before time, bakhona abangasinda basindiswe ukuthi khona umntwana ovukile wathi, "Not in my family." Wathi, "Not in my father's house." Ngithi mina lesi sifo esithelelanayo ekhaya after umuntu nomuntu nomunye njengamanje u-worried sizongiphatha. Don't you think it is sponsored from sorcery? Don't you think lendlu yakini engapheli yakhiwe emhlabathini okhulunyiwe, yavinjwa, manje uzoyiqedela kuphela imali, kuxabana abantu ekhaya, indlu ayipheli? Don't you think someone is sponsoring the chaos somewhere? And for us to be exempted, we must lift up our sleeves, roll our sleeves and pray. But how do we pray to such a mighty God when we are less committed to him? Ucabanga le promotion abanikezana bodwa sewuna 10 years ungayitholi yingoba isikhathi asifikanga? Don't you think someone is manipulating somewhere ukuthi makufika wena ungabonakali, makufika abanye babonakala? I was listening to, as we pray, to Bishop Duncan Williams. Uthi, I prayed for a young man here at church ifuna ukuya e-America. Uthi yazama ivisa, yagcina yayithola, yathengelwa ithikithi ubhuti wayo. Mayifike e-America, e-airport, makuscreena ama-passport, isithombe sakhe vele sikagogo wakhe. Bambiza bathi, "Young man, ubani oze America?" Wathi, "Mina." Bathi, "Ubani lo?" Wathi, "Mina." Kwathiwa, "This looks like umuntu wesifazane." Mayebheka naye, "I look like my grandmother." Bathi, "Akusuwe lo." Naye wavuma, "It's not me, but i-passport yenziwe yimina, ivisa isithombe sami." Bamdeport esekwi-gate of opportunities. Mayefika eGhana, elenda, bescreen ipassport, bambuza, wahamba wabuya, ipassport uyena, ngapha ekhaya uyena. Don't you think kunedemon lathi, "You will never leave home, you will never go abroad"? Mayaphesheya liyamvimba, mayisekhaya uright. Don't you think somebody did something in the atmosphere yokuthi makuvela navela ama-shadows, makuvela abanye bamukelele? And here you are in church, playing church, when the enemy means business. Ucabanga ukuthi le mali oyisebenza 12 hours uholele 1 hour is a joke? Amabhili angaphezu kwemali, ukuze ube right kumele uyoboleka. Abanye besebenza 1 hour baholele 12 hours. Do you think it's normal? And wena ubona into ewrong ngalento. Sengifuna ukuveza ukuthi khona wesifazane odayisa abantu to sorcery, anikele ngabantwana to witchcraft, enze ingqondo zabo singabambi, abenze bahluphe emakhaya, ngoba ufungile wathi, "As long as abantwana bakhe behlupha, mina ngizokunikelela wena DT, uzodla," ngoba spirit have a diet. When you give them their diet, they take authority, they do much in their powers. Manje ngifuna sithandaze. Masithandaza, mhlawumbe ngikukhumbuze ukuthi ekhaya lapha engizalwa khona kwakunesihlahla sama-blackberry ngolimi lwasekhaya. Kwafika umuntu owayehamba. Evuza amathe namafinyila enuka, wangena ekhaya wacela amanzi nokudla, bamxosha kwathiwa sondla into ezinje. Wathi uma ngike ngakhala inyembezi zami zawela emhlabathini, nothing will go right. Waxoshwa, obaba bamkhipha, wahamba, kwaqhamuka ugogo. Ugogo intombi yaseLuthela. Kodwa gogo sesixosha umuntu, wathi mfuneni aphuze noma mahewu. Mayiphunywe yocingwa, seconds after, minutes after, the man has disappeared, kodwa inyembezi zakhe isele egcekeni. Kwacatshwanga ukuthi ubegula. Baqala ubaba bashana bodwa, bagwazana bodwa, bazondana, baletha inyanga, kwabheda, kwabhedela nathi. Ngiyaxoxelwa lesi story ma izinto zingahambi kahle. Ngiyabuza ukuthi kwenzakalani, ngoba kuthiwa umkhulu benakho konke. Kuthiwa siyasola ukuthi loya muntu owafika wayengadlali lento ayisho emlonyeni. Bese ngithi washo emiphi? Siyathandaza. Kwathiwa nansi i-BlackBerry hayi mina kuyo, ngafika kuyo, ngafike ngayibuza, "Were you there when that man spoke against my family? You stood in the yard njenge-witness yokuthi kwakhulunywa, wena umile ukhipha lento yakhulunywa lo muntu eduze kwakho. Namhlanje you will witness another. Njengalokhu bowumile as an epitome, a reminder of what that man said, ngoba ngitshelwe ngawe nami. Hear what I'm about to tell you. May the tears of that man be abolished as I stand here. Yiba ufakazi wokuthi kuvuka umuntu la ekhaya, wamemeza wathi nceda baba, liba uncedo. Ngathi wena hlahla, for me to know you heard me, as thick as you are, you must go down. Asiwe kukhuluma mina ngisenhluphekweni, kodwa sengifunda into ukuthi kuyakhulunywa nezinto, ngoba lo wakhala wakhuluma kwabanjalo, nami ngakhala ngikhulume kube njalo. Asangawe isihlahla. Brothers and sisters, ngaqhubeka ngaba worried. You will not believe what I'm about to tell you. After some time ngifonelwa umama omdala, athi, "Sandile, ihlahla sakho siwile sikhulu." Bazalwane, akubanga ukuwa kwaso, sidliwe imihlwa ngaphakathi, ngaphandle sa-thick, kanti ngaphakathi siyaphela, sa-green ngaphandle, kanti ngaphakathi siyadliwa. Kwasuka umoya from nowhere, washaya phansi, makuthiwa siwile. Ngafonela ubhuti, ngathi, "Bafowethu, noma yini enikhona ukuyiphuza, thengani niphuze, we are celebrating." Babuza, "Celebrate?" Ngathi siwile isihlahla. They don't know what it's all about. Siwile isihlahla, isihlahla salesiya samajinjolo egcekeni siwile. Bathi, "So why do you celebrate?" I'll tell you late. Phuzane nephuzayo, nami ngizobheka okwami ngapha. Hambe ngiye ekhaya, ngifike ngisibone isihlahla, ngithi asome, ngisilinde some, ngithi asome isihlahla ukuze ngishise, ngifuna ukubona umlotha waso uhamba, then I know my victory, my case is sorted. Some isihlahla basibasa, kodwa the remaining piece kwafike wabaselwa yimina. You will not believe this. From nowhere kwavele kwasuka umoya owenza nje, waphenduka umoya kanjena, sahamba. Ngisibhekile, ngase ngimemezela, "Sinqobile! Isihlahla besiphethe ihlazo lethu sihambile." Ubhuti wami obefunde eMedunsa, the following year became a doctor. My other sister wenza ubunesi, the other one waba yi-lawyer. Ngabona ukuthi kade ngabe sahamba ekhaya, saphumelela, besibanjwe lesihlahla esiphethe inyembezi zomuntu. Angazini ekini ebambe lento okwashiwo ngayo, yathatha i-supremacy, i-presidency upon your family. But as I raise the prayer, as I lift up the prayer, may every other altar be shattered. As I lift up the name of Jehovah, may any other shrine bow. As I lift up the name of Jehovah, imithi eyasetshenziswa ayi-expire, ama-oath enziwa awakhanselwe, amakoshathaya, ama-covenant akhathwa waphelwa amandla. Ngithi noma ngabe kwahlatshwa isilwane, igazi laso la establish i-covenant, aku-nullifywe by the power of the blood of Jesus. Angazi muphi umndeni odonsa kanzima, oney'ngane ey'hlakaniphile ezi-manipulated from the unseen, zavinjwa from the visible world. But I stand as the son of this house, ngithi ithabakasikethe mene mene teke ufarsini. Ngima endlini kaJehova under my father's grace, ngithi kuzo zonke izihlahla ezakhokhothwa kwathiwa ngazo your family must be stagnant, hela shatai, ngithi azibe paralyzed, azi-lose amandla no authority ezayinikezwa against us. Ngithi in the name of Jesus, ngikhansela aya from ey'mpandeni zemithi ekhemina nisatheya, le mithi ebiza amabhande ekhaya, evala iy'nto zabantwana. Ngithi mene mene teke. Ngabe sikude kuba sidlala wesifazane we-sorcery odayisa to witchcraft, asinjena thina. Somebody has sabotaged us. Asinjena thina, kukhona sidlala esikhwifa esiphephethe esincindela, but ngiyemsamo wobumnyama ngithi lonke ukhamba olugoqozwa kubizwa wena nabantwana, kubiza umsebenzi ne-destiny, bese kuyavaleka. Ngithi mene mene tekene kulolo khamba, ahlephuke, hlakaze. As God is lifted up, as the Son of God is exalted, noma ngabe abagida benqunu beshaya amakhwela bephephetha, noma ngabe aba-operate ngotikoloshe, noma aba-operate ngelanga nenyanga nenkanyezi, noma ngabe abashaya impempe nemfengwane namakhwela bese bememeza bethi akufiwe kubunyaka nonyaka, I stand on this holy ground, lifting up the name of my Savior. Ngikhansela amazwi abo emkhathini. As for me and my house, we are free from it. As for you and your family, you must be free from it. Ngibiza igazi that speaks a better word. Sivula iminyango evalwe i-sorcery, sivula iminyango evalwe i-witchcraft, sivula iminyango evalwe imithi yabasithakathayo. Sithi above the witchcraft, may the power that raised Jesus from the dead raise us above the lies yabathakathi against our destiny. Itenia jekepahasai. Makuhle enkosini, ayisibuyisele umphefumulo wethu, isibuyisele imindeni yethu, ngoba this wicked man has sold us to death. Ezakhe izikweletu azikho normal. Kukhona ofungile wathi akangabi nalutho, akakwelete. Uvula ama-accounts noma ungafuni. Something is sponsoring your downfall. But I lift up my voice to the Lord. Wena Nkosi nomusa nobubele, sesivimbeke, sabambeka, sabanjwa for far too long. Any spirit sponsoring our fatal failure, any deity, any altar behind our calamity, any fake spirit, foul spirit, false spirit, marine spirit, snake spirit, power from the evil forest that sponsors our calamity, Abraham the Torrance. Phakamisa izandla as a son of this house. Ngithi it end now. It end here. The misfortunes and all the bad lucks that befall us in the workplace been bypassed, sidelined, dejected, and rejected, maligned. It ends here. On this very day, I pronounce as I declare, I announce as I concur with the heavens, I profess as I prophesy. Let there be a shift in the spiritual realms, so it shall be in the physical world. Baba, siqaqela imindeni edayiswe to sorcery. Silandela abantwana abadayiswe to witchcraft. Abenza izinto engaphezulu kwawo bengazifuni, bazithole sebezenzile. My God, we pray against drug abuse in this house, against substance abuse in this house, against any door and every door opened by the spirits to crush us, to limit us, in the name of Jesus. Baba, izinto ezafungela ipoverty yethu siyazikhansela, siyaziterminate. We shall be poor no more, for our lives are committed to serve the Lord, who is able to do exceedingly abundantly above. My God, we pray. Can we all pray? Will you pray for yourself and pray for your family? My Lord and my God, against all sorcery, against all witchcraft, against all evil powers, against all wickedness, subtle, crafty, against all, in the name of Jesus. Thina njengomndeni waseSoltaba simelana nomoya olwa nebandla. Simelana nomoya othelethi ibandla will never be celebrated as it celebrates the Christ. Noma ngabe sihanjelwa ababi abathi awahlakazeka ama-member of this family Soltaba, noma ngabe sihanjelwa abasizondayo, abasiparalyzayo, sithi enemekisha kapakasiya mene mene tekene, indlela zabo azibe mnyama, imigwaqo yabo ayishelele. Sithi babotshwe namandla onke, iy'nqola zabayiphantsha amasondo othemekhusikithi amabhriji abazowela ukulanda imi yokuhlukumeza waqhabuke, ababesengozini emaphusheni, engozini emini bebhekile. For you said in your word, our enemies will come to us in one direction, but surely you shall scatter them in seven different ways. Scatter them, oh God. Liberate us, loose us, in the name of Jesus. Orabakashatai. Liliki mandala bakosa. Father, I pray. It is in the name of Jesus I pray. Hey. La Kabalabasa. Nobody like you, Lord. Nobody like you, Lord. Oh. I really love you, Lord. I really love you, Lord. Oh. I really love you, Lord. I really love you, Lord. Ngicela lo muntu quickly othi mfundisi wami, bhuti wami, siyakha iproject yokwakha indlu, seyithatha isikhathi, sekuze kwagula abantu, kwaze kwashona abantu, ayipheli. Ngenzeka khona okhulume against, uthi our home is not finished, the house is undone. Quickly come to the altar. That's what I hear from my spirit. That's what I hear from the spirit. Angazi who's behind it. Angazi who is stopping and blocking the project. Funa lo muntu.